Wathinta umuntu wami ngizothenga isibhamu. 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 Kunjani la? Kunje? Sanibonani bafethu emakhaya. Lapho kufinyelela khona iphimbo lami kuzona zonke iy'ndawo. Igama lami uDuma Kahle. Qhamuke eFirehead eNgoje egodini saseMpumalanga. Bafowethu, ngithanda kunethulelana kumsebenzi. Kulo nyaka impela ngizongigila imikhuba kakhulu-ke. Kade nasengicela nithi Duma Kahle njalo uma ukukhiphile nofaka iy'ngoma eziyisitayela sikaBhekumuzi, eziyisitayela sedlamanzi. So kulo nyaka ngithe nginikhiphele-ke iy'phathasi. Iqembu ezolikhipha lo nyaka kuthiwa yini? Iy'phathasi. Bafowethu, ngicela ukuthi-ke ningeseke ngendlela esimanga. Abantu abangigqugqumelele kakhulu ukuthi-ke ngikhiphe lo shuni engizokhipha lo nyaka, abantu abafana noBabhekumuzi, obhuti Mgqumeni, obhuti Mjijelo. Angithandi ukuthi abantu abafana nalabo bawusebenze ngendlela esimanga umculo wamaskandi bekhohlwakala. Okay, ngikubale kakhulu lokhu ukuthi-ke abaculi abaningi sebekhompoza ngama-post ase-Ladies House. Umuntu uthe edlule e-Ladies House ebona i-post ebhinqa ubaba wengane noma ebhinqa bani wesilisa cule ngayo. Okay, angingena kakhulu kulokho, kodwa into engiyishoyo bafowethu, ngiyathanda ukuthi ngicule kakhulu ezimpande leziyana zabantu abafana noBhekumuzi, ngicula ngomlayezo. Ngumuntu okholelwa kakhulu ngomlayezo bafowethu, futhi ngizothola umlayezo kule album engizoyikhipha njengamanje. So-ke bafowethu, esidibane kakhulu kuma-digital platform, nilalele khona umculo kaDuma Kahle. Kuthiwa namhlanje secula amamiliyoni, mina ngazi, kodwa-ke mina ngiculela abantu, ngiculela amamiliyoni. Ngicela ngengane zakwethu ukuthi-ke ningilalele ey'nkundleni zokuxhumana ey'fana no-Spotify, o-YouTube, zonke izinto lezo. Angazi ibizwa ngalesingisi, kodwa nje ngazi ukuthi inkundla zokuxhumana bafowethu. Album izophuma noma yinini, ngoba kuphuma nje emsebenzini izothiwa i-album isiphumile. So ngicela ngane zakwethu ukuthi-ke kube leyo ndaba leyo. Mina ngithi lingcono iphutha likathisha nephutha likadokotela. Ngeke ngishaye namhlanje, ngishaya sasifikhohlile, kuzokhululeka wena. Wenza umakhelwane wami yini ngisole, wenza umakhelwane wami ufuna ngisole, ngikhulela ingane ngake umakhelwane, ngikhulela ingane ngake umakhelwane, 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 ngikhulela ingane ngake umakhelwane. Anofika abafana nizoyifunda, ngangiveli yanibalekela ingoma. Anofika abafana nizoyifunda, ngangiveli yanibalekela ingoma. Anofika abafana nizoyifunda, ngangiveli yanilahlekela ingoma. Nithi nifunda ngaphi kume ngapha, wololo, ngangiveli yanibalekela ingoma. Nithi nicinga ngaphi kume ngapha, wololo, ngangiveli yanibalekela ingoma. Nithi nifuna ngaphi kume ngapha, ngangiveli yanibalekela ingoma. Anofika abafana nizoyifunda, ngangiveli yanibalekela ingoma. Ngqilan, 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 ngqilan bafana nonke. Usefikile bo, usefikile maphathi. Ngqilan, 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 ngqilan bafana nonke. Usefikile bo, usefikile. Ngqilani, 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 ngqilani bafana no. Usefikile bo, usefikile maphathi. Ngqilani, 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 ngqilani bafana nonke. Usefikile bo, usefikile maphathi. Ngisendleleni ngize kuwe, ngifuna ukutshela ukuthi ngithanda. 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 Ngisendleleni ngize kuwe,